Sanibonani, igama lami nguNokwanda wakwaZulu. Ngiyanamukela kwividiyo yami yakwa-YouTube. Kwividiyo yami yanamhlanje nginibonisa ukuthi ngipractice kanjani ukushape ama-tips uma ngizofaka i-acrylic powder. Izinto engizozidinga iminwe yami, ifala yami yakwa-Blinkgeli, ama-tips ayi-square shape, tip cutter, kube i-nail clipper kanye ne-glue yami yakwa-Mirage. Into engizoqala ngiyenze ukususa ukucebezela phezu komunwe wami kanye nezipho ngefayela yami. Mese ngiyayithintitha i-dust ngoba ingabangela ukuthi uzipho lwami lusheshe luphume. Uma sengiqeda ukuthintitha ngizofaka i-glue yami kwi-tip yozipho mese ngiyanamathisela, ngibambe okwesikhashana ukuze i-glue ikwazi ukoma. Mese ngiyanquma izipho ngilenze lube lude ngendlela engithanda ngayo. Nawe ungalenza ngendlela osuke uthanda ngayo. Then mese ngiyashape phezu kozipho khona kuzokwazi ukuthi umunwe wami kanye ne-tip iblende. I-shape engizoqala ngiyenze i-ballerina. Uma wenza i-ballerina uyafayela emaceleni uzipho lakho. Ngimisa ine-diagonal shape ifayela yami. Mese ngiyafayela ngilo ngishintsha ama-side. Ngilo ngi-check ukuthi i-shape yami iyahlangana yini. Uma isihlangene then nizobe senibona-ke guys, I'm sure ngiyazama ukunibonisa la kwi-video. Ukwenza kufana nokukhuluma. Nanke uzipho lami selihlangene i-ballerina shape yami. Elandelayo ngizoyenza i-almond shape. Uqala ngokunquma uzipho lakho. Then into elandelayo uzothatha i-clipper yakho unqume amakhona e-tip emaceleni womabili. Then uzobe usufayela futhi ne-diagonal angle futhi lokhu ufayelile until
ubone ukuthi ishape yakho isihlangene. Nawa ama-shape amabili, then elandelayo sengizoyenza i-stiletto shape. Kwi-stiletto wenza into efanayo nakwi-almond shape. Umehluko ukuthi mawufayela kwi-stiletto uzoyenza ukuthi kucije phambili, kodwa-ke I'm sure ukuthi ngizonibonisa ukuthi i-final product izoba njani. Ngicela ningakhohlwa ukulike ivideo nesubscribe futhi phela bangani, ningitshengisa support. Every time I put down, they show me that if I know pull out, she got my back. Although you cool, I'm happy that. Although you cool, say everything I do is for my woman. Anything I talk, when you talk, I go do. Me, I know they see another girl for my visuals. Loving you, now in my ritual. I've been all in my phone, I got options, and I don't wanna tell you to drop it, but I don't wanna play your fair. Yeah, something that makes me look at you too often. Oh, baby, you can give it something. Baby, I can run all the time. Baby, I'm talking crazy. I need you running my space, but I need it, baby. I'm late, but I still can check in with you. Story time. Ngathi ngisandla kwaShane ngithi sizongisiza phela uma ngipractice ayilutho. Ama-tips awanamatheli, mangifaka i-glue awabambeleli, neminwe yakhona ayihlukani. Asingisizi ngalutho shame lesandla. Then kade khona thenga-ke i-nail drill ngithi nayo izongisiza. Lapha phezulu into zakhona lezi zokufayela azibambeleli, angazi ukuthi indaba noma mina ohlulekayo, nayo futhi nayo ayingisizi. Then into elandelayo sesizoyenza i-duck shape. I-duck shape bangani kunevideo engayibona nami, ngibona omunye eyenza khona i-tutorial, so ngithe angizame, then iphume yayinhle. Nizobona nami iphume yayinhle, ngijabulile ngayo. Just watch. Into engiyenzile mina ngisebenzise i-tip yami number 8, ngamnqamula wamfishane, then ngasusa ukucwebezela as usual kumuno nakwi-tip, ngafaka i-glue,
nganamathisela then ngefayela yami ngase ngafayela phezulu ukuze ukwazi i-tip yami ukuthi iblende. Then mase senginamathiselile sengifayelile ngashape eceleni nami ngafayela eceleni, ngafayela emaceleni ne-diagonal angle futhi. Then ngizobona ekugcineni ukuthi umehluko ube khona, i-dark shape yami iphumelele ibe yinhle ingichazile futhi. Ngifayilile emaceleni just to make it more pronounced. Angazi noma igama right, just ukuthi izipho lami, i-shape yami itshengise ukuthi misokwedata. Na-ke wonke ama-shapes ami ngijabulile kakhulu, aphume kahle wonke. Then ngase ngawafaka i-acrylic powder so that ngizowabona ukuthi kanjani mayesefake i-acrylic powder. Ngijabule kuphume ngale ndlela ebengifisa ngayo vele, and ama-shapes ami ayabonakala ukuthi ashaypheke kahle. Ngijabule for umuntu ozipractice-ela ekhaya oyi-beginner. So please do support my videos guys. Ngicela nishare kubo bonke abama-beginner, abafunde nabo, sifunde sonke nje, sifundisaneni. Then nishare nabo ama-families enu. Ngajabula mangibona si-support le video. Thank you, bye.